uDisemba ufikele, uDisemba ugalelekile. So siyacela ke ingane kaThixo ziwula zenkosi ngoba abafana nilima. Yazi abafana bayilima bayanyanyisa. Banilima mani noma sibona ibona majidi ingane zisicrossa sesiphakelile. Kodwa still usafuna ibonus yakho ukidla namantombazane. Ayihluba isilimo wena manje. Lele uDisemba ufikile. Nina enisuka kude eningayazi iDurban nizoyibona thina sihlala kuyona ke. Asinankinga neDurban ngoba siyibona every day. Zonke ke inyoni engicela ukuthi zingabe inyoni kulonyaka kodwa zibe all over. Zingayidli ibonus yazo namantombazane ibekeni ngoba uJanuary uyeza. So njengoba uncle wenu ke enimbekile la eSouth Africa ukuthi anigade ngisanginikeze nayi advice in advanced. Yashaya isikisleto manengi. Lale nginiki advice in advance. Shale nihlobe lo ndawo ya rock lo ndawo. Freni phasa kahle futhi bonus ningayidli. Nishengele ingalo uChristmas, nishengele umawenu uChristmas, nibeka imali for uJanuary bese lesala yonke. Usungangifonela ke. Uthi uncle ungakuphi? Nayi encane esalayo. Sibone ukuthi siyenze njani. Yeah, Disemba ufikile iphatheni kahle. Manebethon.